Balandele Enhla nasezansi ngiyababingelela abenkomo yakha lemthonjaneni izwe zonke zayizi ukulila uhlabahlungu bazoshumayezana abaseyitheni nabasemakhaya uteku lwabafazi bakwaNomgabhi betekula behlezi emlovini bethi uShaka kayikubusa kayikuba nkosi kanti ilapho ayokunethezeka khona igwija likaMdlaka ligwegwe jezi abasini bengoma uZulu lizawukhwezana abantwana ngabadala bodwa abawuyibalekela udunjwa yedwa limkhandanisile uklebe ngimbona ukwehla kweyikamancengeza kwathi kweyikaphungashe kwanyamalala isilo sakithi kwadukuza leso yisilo uShaka nina bezulu eliphezulu ngethemba basaphila abesilo sisaphila thina kwasokhumalo nina bezulu eliphezulu kunesaga ke nina besilo esithi ukuthukusela umuntu ugaba emlilweni nina beqhawe nina bezulu eliphezulu empeleni akusona isaga nina beqhawe yisisho nina bezulu eliphezulu sithi ukuthukusela umuntu ugaba emlilweni lokho kuchaza ukufihlela umuntu isimo esiyiqiniso angasiboni yena angasiboni njengoba sinjalo aze asibone ngelikade nina bezulu eliphezulu ukuthukusela ke umuntu ugaba emlilweni lokho kufihlela umuntu iqiniso isimo esiyiqiniso wena wesilo angaliboni iqiniso aze alibone ngelikade nina bezulu eliphezulu baphile abesilo baphile abenkosi baphile abakambomboshe omnyama umgabadeli owagabadela inkundla kwabulawayo uvevane lukaphunga nomageba uvevane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma inkomo yabuya yodwa kwasoshangane ezinye zofa umdlebe uqambi lankomo bayilahlekile zofa umdlebe kwasoshangane isilo sakithi emgungundlovu leso isilo udingane baphile abezulu eliphezulu. So kanda bangasa so.